amavangeli, ama-deacons, obaba, omama, iy'ntombi, insizwa, Sunday school, ama-teenagers, izisebenzi zonke, ngibingelele ikhongolose, haleluya, egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu nangalolu suku namhlanje asiphe lona. Konke ukuphila bazalwane kungumusa kaNkulunkulu, haleluya. Akekho nje umuntu ophila ngoba kufanele, kodwa uNkulunkulu usuke evumile. Ngizocela sifunde izwi kaNkulunkulu encwadini kaMateyu, ngokaMateyu chapter 6. Sisavuna njena ukukhumbuzisa abesifazane siyanabe campini ukuthi siqhubeke bazalwane sikhokhe ngoba ikhala njengoba nje seyigcwele sekusodwa ukuthi nje bazalwane sifake umnikelo, haleluya. Camp mhla 10 kuya ku-12 May nabazalwane siya nabo enkonzweni kaJuly, National Sisters Fellowship Conference eMabhida. Sicela bangenise umnikelo ka-450 kuyavalwa ngomhla ka-8, haleluya, April. Ngizocela sifunde Matthew chapter 6 verse 33. Ngifundela sini Matthew 6 verse 33. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakunezelwa. Amen. Izwi lakho liyaphila, linguwe uqobo, khuluma ngalo namanje, ligcobe ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu, amen. Ngiyathanda bazalwane namhlanje sibuke indaba yombuso kaNkulunkulu, haleluya. This year i-theme yethu ithi kingdom alignment. We need to be aligned with umbuso kaNkulunkulu, haleluya. So umbuso kaNkulunkulu uthi uJesu simele ukufuna, haleluya. Kumele siufune umbuso kaNkulunkulu, kusho ukuthi kumele siulangazelele, haleluya. Sibe nokulangazelela, kodwa not umbuso wodwa, nokulunga kwakhe. Ziningi izinto esizifunayo esike sicele kuNkulunkulu eziyisidingo kuthina, kodwa okokuqala ekumele sikufune ukufuna umbuso kaNkulunkulu, haleluya. Umbuso kaNkulunkulu usho ukubusa kukaNkulunkulu. Uma ngabe uJesu efundisa abafundi bakhe iLord's Prayer, uthi babothi bebekhuleka bathi baba wethu osezulwini, mayenzeke intando yakho, angithi uthi mayenzeke intando yakho, umbuso wakho mawufike, haleluya. Umbuso kaNkulunkulu siyawudinga sonke, kodwa umbuso kaNkulunkulu ukhona ukuthina, haleluya. Ithina ekumele ukuthi simamukele uJesu njengenkosi nomsindisi ukuze uNkulunkulu aphile ezimpilweni zethu, haleluya. Umbuso kaNkulunkulu akuyona into elekude, kodwa lithizwe kaNkulunkulu sithi intando yakho mayenzeke emhlabeni njengoba yenzeke ezulwini. Intando kaNkulunkulu sizoyenza ngokuba siqondile ukuthi uNkulunkulu ngubani. Awukwazi ukumqonda umuntu ongenabo ubudlelwane naye. Kumele sibe nobudlelwane noNkulunkulu ukuze lokho kuyintando yakhe sikwenze endisikwazi, haleluya, amen. Lithizwe kaNkulunkulu abanye bayophucwa umbuso kaNkulunkulu ngenxa yokuthi zingekho izithelo abayivezayo, haleluya. So kumele ukuthi sibe very careful kulombuso bazalwane, umbuso omnandi, umbuso ekudalekayo wona. Inkinga iyodwa ukuthi umbuso ongafani nowasemhlabeni. Lo mbuso ngiziyaphambana izinto kuwona. Lithizwe likaNkulunkulu abokuqala kuyoba ngabokugcina, haleluya. So kulo mbuso akusikhona ukuthi unamandla kangakanani,
kodwa kumele ube sentandweni kaNkulunkulu ukuze ube favored. Hallelujah. By uNkulunkulu. Hallelujah. Bazophucwa ngenxa yokungaveli ikwezithelo. So isithelo sokuqala sithola lana uma ngabe sibuyela kule ncwadi siyivulile isithelo sokulunga. Hallelujah. Kumele sibe ngabalungile bazalwane. Ukulunga into engekho negotiable. Ukulunga kusho ukuthi abantu uma ngabe bevumelana ngento engalungile wena wenza right ngoba uyalazi iqiniso. Angithi usho njalo uJesu uthi iqiniso niyakulazi futhi iqiniso liyakumkhulula. Kumele sibe abazalwane abama eqinisweni. Haleluya. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ekhaya uthola ukuthi umntwana wonile kodwa mengabe umntwana othandwayo uyayithola abazali bethena a blind eye. Haleluya. Bese kuba umntwana nje abamdelelayo mhlawumbe abambona ukuthi ayikho mhlawumbe ipotential ethize ngokumevaluate kwabo. Bese lo mntwana kunakwa each and everything ayenzayo. Akukho ukulunga. Ukulunga kuyenzeka kwesinye isikhathi uyitshela ukuthi wena wenza ukulunga ngoba unamandla kodwa uma ngabe lingekho iqiniso akukho ukulunga lapho. Haleluya. So kumele sibe abantu abamele iqiniso, sibe abantu abahlala kuNkulunkulu ukuthi ngaso sonke isikhathi kumele siklambele ukulunga. Uma ngabe sivula incwadi kaMatthew chapter 5 kulana uJesu uyashumayela entabeni. Isihloko sakhona sisho njalo sithi intshumayelo yasentabeni. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu babusisiwe abomele belambele ukulunga. Abalambele bomele ukulunga. Okusho ukuthi ukulunga yinto eprogressive bazalwane. Awuveli ulunge kodwa uyalungisiswa usuku nosuku. Ukulunga uyacela kuNkulunkulu, uyafunda uba nokukulangazelela ngaso sonke isikhathi ukuthi kodwa ngabe i-right yini lento engiyenzayo, ngabe i-right yini lento engiyicabangayo, yinto ehleze ibe ku-conscious mind yakho. Haleluya. Okusho ukuthi akekho umuntu olungile. Lisho njalo izwi kaNkulunkulu lithi uNkulunkulu yedwa olungile. So thina that is why kumele ukuthi sibe nokukulangazelela, sikomele ukulunga ngaso sonke isikhathi. Angithi imvelo yethu yona ayifuni senze izinto ezi-right. So wena uma ngabe wenza ukulunga uphambana nemvelo yakho. That is why kumele ukuthi ibe ngaphakathi le yokukulangazelela ukulunga. Haleluya. Ngoba ngithi sifuna lo mbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu uma ngabufunda incwadi yabaseRoma chapter 14 verse 17 uthi akusikhona ukudla nokuphuza. Yabona ukuthi kwesinye isikhathi siba so content ngokuthi udlane hayi ushutha kakholwa kahle yindaba adlokuthi yindaba aphuza ukuthi umbuso kaNkulunkulu ungukulunga. Umbuso kaNkulunkulu ungukuthula. Umbuso kaNkulunkulu ungukuthokoza kuye umoya oyingcwele. Haleluya. So uma ngabe sifuna lo mbuso kaNkulunkulu kumele sibe prepared ukuthi sizophambana naloko okufunwa inyama yethu. Sizophambana yiloko okufunwa abantu. Yenza kwesinye isikhathi umuntu ningaboni ngasolinye naye and then abantu sebe decide ukuthi hayi kusho ukuthi sizomtshutha kanje lo muntu but wena uyaphambana. Ngoba umbuso kaNkulunkulu ukwenza okuhle kumakhelwane. Uthi uJesu umyalelo omkhulu uthi wothanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngayo yonke ingqondo yakho nangawo wonke amandla akho. Uthi owesibili uyafana nawo, wothanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. So okusho ukuthi le ekamakhelwane angithi imvela ayifuni. Hayi imvela ayifuni bazalwane, asishiqiniso phela. Uthi sithanda umakhelwane. Sibuke into eziningi kakhulu ukuthi ngeke ngikwazi. Yazi ngeke ngikwazi ukumela lo makhelwane. Kodwa lithi izwi kaNkulunkulu masimthande. So now uma ngabe sithanda umakhelwane kusho ukuthi sesilwile neyokuqala eyalo mbuso walo
manje senze kahle kumakhelwane bese siyambekezelela kumakhelwane. Umakhelwane uyabekezelelwa, akusikhona ukuthi uma ngabe uthi uthanda umakhelwane usuke enza kahle, kodwa ukumbekezelela umakhelwane. Uma ngabe umngani wakho ukwazi ukuthena a blind eye entweni eyenzile ongayithanda, nomakhelwane kumele ukuthi wenze kanjalo. Phela bazalwana ngithi sifuna lo mbuso. Uma sifuna lo mbuso kaNkulunkulu, lithi izwi likaNkulunkulu babusisiwe abamphofu emoyeni ngokuba labo umbuso wezulu ngowabo. Kumele sibe mpofu emoyeni. Yini ukuba mpofu emoyeni? Ukuba poor in spirit kusho ukuthi umoya wethu ulangazelele umoya kaNkulunkulu. So siulambele silambele ukuthi uNkulunkulu simthokozise. So ngesikhathi simlambele sesiphuwa in spirit. Kodwa ispirit sethu uma ngabe sigcwele iminako yalelizwe kusho ukuthi we are not poor in spirit. Umoya awufuni okwenyama, umoya uyaphambana. So that is why uJesu ekhuluma ngokuthi kumele sibe abaphofu emoyeni laba ababusisiwe. Hallelujah. Umbuso wezulu bazalwane akukho lula kakhulu ngoba kusho ukuyikhohlwa wena, kusho ukuyidela. Hallelujah. Konke ukushaya indiva, usho njalo uPaul uthi ngakushaya indiva konke ngenxa kokukhulu kokumazi yena. Hallelujah. So simele bazalwane ukuthi sibe nanokulangazelela ngoba bazalwane ukhona umvuzo ekugcineni. Hallelujah. Ukhona umvuzo ekugcineni. Uma ngabe thina sesinqobile wonke amandla nombuso walomhlaba, siyokwazi ukungena ekuphileni. Kodwa uma ngabe singene ekuphileni, asingene ekuphileni ngoba simthokozisile kuBaba sisenganena. Hallelujah. Hallelujah. Umbuso kaNkulunkulu. Mhlambe bekukuningi bengikade ngingakusho. Kodwa ngenxa yesikhathi ngifuna ukuthi sibambe lokho okubalekile. Ngizocela sifunde izwi kaNkulunkulu, sicela ukuthi ungisize. Sivule laphayana ku Matthew 25. Ungifundele ku verse 31 sime ku verse 36. Kuza kubethelwa phambi kwayo izizwe zonke, ibahlukanise abanye kwabanye, njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi. Imise izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Khona inkosi izakuthi kwabangasekunene sayo, zanini nina enibusisiwe ngoBaba, nidle ifa lombuso eniulungiselweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Ngokuba ngangilambile nangipha ukudla, ngangomile nangiphuzisa, ngangingumfokazi nangingenisa, ngihambaze nangembathisa, ngangigula nangihamba, ngangisetilongweni neza. Amen. Bengisesiqala phana ku verse 31. La lithi kaNkulunkulu liyasitshela ukuthi indodana yomuntu uma ngabe ibuya iza nenkazimulo yayo nezingelosi. Hallelujah. Kuzobe sekuyisikhathi lapho sekune judgment. Hallelujah. Uyobe ehlukanisa abenze kahle nabangenzanga kahle. Lithi izwi kaNkulunkulu akusibo bonke abathi inkosi abayokungena embusweni kaNkulunkulu. So now ilesikhathi esiyakuba khona la sekune judgment khona, behlukaniswa laba abenze kahle nalaba abangenzanga kahle. So kubalulekile bazalwane singadlali ngesikhathi. Asithi uma ngabe simkhonza uNkulunkulu sikwenze konke uNkulunkulu expected thina. U-expect uNkulunkulu ukuthi thina mengabe simamukela uJesu njengenkosi nomsindisi akube noshintsho empilweni zethu. Awukwazi ukwamukela uJesu impilo yakhe ifane nakuqala. Ayikwazi bazalwane. Uma ngabe kuukuthi impilo yakhe iyafana, ngine-shock awi-enjoy. Kodwa ukuze ukwazi ukuyi-enjoy impilo yakho, shintsha.
masilangazelele lo mbuso esiwufunayo. Uma ngabe singabombuso kaNkulunkulu kumele ukuthi senze intando yakhe njengoba yenziwe ezulwini siyenze emhlabeni. Abantu mabangakhali ngathi kodwa abantu mababone okuhle esikwenzayo. Njengoba uJesu esho ethi ngangilambile kodwa nina nanginika ukudla. Uthi ngangihambaze nangembathisa. Kusho ukuthi thina kunama fruits ekumele ukuthi siwaproduce. Kunezinto ekumele ukuthi itholakale kuthina. Abantu abangasweli sikhona. Kwesinye isikhathi mhlawumbe ukuyitshela ukuthi abantu baswela imali, wena kumele ubanikeze imali cha. Ngokuthi ube khona, ngokuthi umlalele, ngokuthi umnikeze advice, umnikeze courage. Hallelujah. Ngoba abantu uma ngabe ungenayo uJesu, impilo yakho usuke kulula ukuthi ungayithatha nokuyithatha. Kodwa uma ngabe unomuntu eceleni kwakho omaziyo uJesu and omaziyo omthembayo ukuthi mungakanani umsebenzi angawenza empilweni yomuntu, uyakwazi ukuthi usizakale. Hallelujah. Ngoba kwesinye isikhathi kulahlekelwa nje ithemba. Kodwa kulahlekelwa ithemba isona isikhathi lapho suke sesidingeka khona sithi thina woza kuJesu. Woza kuJesu ngoba mufika kuJesu uthola konke. Ayikho into oyilekhayo ningabufika kuJesu. Mufika kuJesu uthola ubaba, haleluya, uthola umama, uthola abafowenu nodadewenu. Mufika kuJesu awulambi, haleluya, haleluya. Ngeke uzuzulambe ngoba yena he is the owner of silver and gold, haleluya. Ayikho into eswelekayo kuyena, kodwa into ebalulekile ukuthi ukulangazelela kwakho kungakanani. Ukumlangazelela kwakho kungakanani. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi sitshela ukuthi cha impela thina sesabawo lo mbuso, but yindaba ungashintshile. Leli phunga elikulandelayo likulandela kanjani? Likulandela kanjani iphunga? Uma ngabe singabona umbuso kaNkulunkulu, sizohamba ebukhoneni bakhe, sizokwenza okuthandekayo kuyena. Ukuze uma ngabe kufika isikhathi sokuthi sekuyahlukaniswa, haleluya, singabi yisebenzi ezothiwa hambani nina benzi bokubi athi anginazi, haleluya. Kodwa sifuna ukuthi thina uma ngabe bonakaliswa bese thina sifana naye. Sizofana kanjani naye singenzanga kahle? Yena bazalwane sona kasazanga. Asizange isono sifumane iseke kuyena. That is why ngoba lulu ukuthi athathe zonke izono zethu. Masinikele kuyena konke bazalwane. Masikudele konke. Ngoba isihlengo sokuphila kwethu singuKristu. Haleluya. Usizana ukusuzizwe lonke. Kodwa bese ulahlekelwe ukuphila kwakho phakathi. Masingakujahi bazalwane ukuzuzizwe lonke. Ngoba ngeke kuze kusisize ngalutho. Kodwa egcineni kumele ukuthi thina sibonane noBaba. Kumele ukuthi athi uma ngabe sesifika kuthiwe well done. Ngoba kuyaziwa ukuthi inhlupho ebesibhekene nazo bezingakanani. Haleluya. Uma ngabe sesikudele konke, yena akasoza asidele. Yena uyosinikeza konke ukuthi sikwazi ukuthi sienjoye naye. Haleluya. Ngoba sikwazile ukulinqoba izwe, sakwazi ukuthi sinqobe ngisho inyama yethu. Ngizocela umfundisi eze ngaphambili.